Shaka kakhulu. Hawu wena. Kuyoze kube nini isimo singashintshi upetrol ukhuphuka ubusuku nemini kothemba kuwe wedwa nyawo zami ayiwe Jesu kuwe themba lami yebo kunzima upetrol ungiphelele ubuhlungu ipholo ngilibhakile imigwaqo yacweba futhi ngizoshayela xa wehla futhi shuni webhece ipholo angisakwazi nokuliqhumisa iprice yopetrol kancane kancane ya increase njalo uma ngesipani ngifake egcekeni ngiyalishiya afike egarage acela u50 bangiziba bavula i-x-ray ngabheka osheleni khali ibhongane laphula ukuthi seliku-empty uma ngingavuli ngizolala endleleni isimo siyaphoqa ngithathe imali yamaphampasi nganami kunzima kuphela iveki ngingashelile ngikhumbula kudala zazinqoma ngingashelile bonke omakhelwane abanawo ama-alamu babevusa mina njalo ekuseni ngangiliqhumisa khumbula ngishaya ihamba angibiza ikuzeke manje ngiqonda ngqo ngoba upetrol uyabiza uma yehla intaba ngidumise ngecima into engiphela fast ngathi imali kuyoze kube nini isimo singashintshi upetrol ukhuphuka ubusuku nemini kothemba kuwe wedwa nyawo zami ayiwe Jesu kuwe themba lami yebo kunzima upetrol ungiphelele ubuhlungu ipholo ngilibhakile imigwaqo yacweba futhi ngizoshayela xa wehla futhi